Hey, shayisana msaka, hey, shayisana. Bafethu bafethu, nangu nomjithu uyeza bafethu. Hey, ungazoginqa uvele wena. Usukulokhu ngingiza nawe la. Nkabi Hayi suke. Ngitshela ukuthi after school is after school wozala ngijwayela kabi. Futhi nazi insizwa ufuna ukulwa. Hawu, hawu, hawu. Uyahlanya wena kunganike wena ungayeli ko hambe hambe bokushaya udumbu ubuso bonke. Uyayibona le nsizwe ethapha ukuthi ithapha kanjani ovele inginqe phansi ngesibhakela ngathi uMike Tyson. La muntu akanalutho. Ifuba nje lento ayihlobisile lento hayi ngeke. Mfethu, wena Hey uphuzo Hebex lo uyamazi ngihlezi ngimdlula lapha uphuzo Hebex ujimile le ndoda iqine kabi le ndoda. khuleka nguhebex wakho mina mfethu asambe. Mina Hayi hayi nkabi yami. Uthisha uthe ufuna usizo lapha ngama textbook. So ngicabanga ukuyolanda wena. Hayi, hayi ngeke buya la, buya. Wena le ndaba yakho ayikho. Khohlwa indaba kathisha, he? Khohlwa mfethu, ubaba wakho kakuyinkabi. Umalume wakho bembiza ngonyoni kayiphumuli. Eshaya insizwa uyohlulwa yini ke wena? He? Ngentshebe engaka bafo, ngentshebe engaka bafo. He? Asimlande. Ayikho lento yakho. Nkabi yami. Asihamba la ngisemva kwakho asahambe. Ngijwayela kabi umuntu abufunde emaphepheni awubazi abantu. Okokuqala ekhaya siyahluphekela, asilithengi nje iphepha. Okwesibili abantu ngiyabazi, ulungelo wena uyibhuli yasesikoleni. Hayibo. Obufuna ukwenza bayani. Bangikhumbuza inkathi zami moto. Ngoba mfana wami uyaphapha ngizokushaya ufane njengenathi. Mfana, Thula. Kahle manje. Thula. Uyalwa. Ha? Uyalwa nawe? Khulumu. Khulumu. Bafethu, uzonini? Ha? Yamsaba, Ngimsaba, yamsaba. Yamsaba lo. ngimsaba malume. Wena Ngimsaba. wasibona. Kuyobaleka lokhu sitofu. Ngiyabuya la mfethu. Nangibuya, nangibuya. Nangibuya. Shaya mfethu nangu. Shaya mfethu. Shaya mfethu. Lo layini lo. Eh, lona ulayini. Uyawuhlukanisa igodi ka kwecelwa ngalada wasithola ivolovolo. Zani, Uhlukanisa igodi. igodi zani. Sothola ivolovolo saba. Ngeni ngale kumvoti impela. Akungeno, ngeno. Ah, Kusasa ngesikolweni chomi. Mama uzongithengela ama-blue pen nezinto zesikole. Hayi bo, suka nawe usuka lana. Aha, hawu. Thamba odlalela le kude. Hayi, ngangizale ekhaya madoda. Oh, umalume uyigwayi uzushiya umfana ozace kanje. Mshana! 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 Buka, abafana base West bangigijimisa. Ngifuna uqoqa zonke izinja la ekhaya. Ngifuna ungikhiphele nale nkomo ehlanyayo kuthi uyahlanya le ekhaya. Ngifuna if mayifika lapha igaze wonke umuntu olapha ebridge ngizwe. Malume. Mama! Wama! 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 Ngeke uzukholwa. Phela sengishawa abafana abase West nga. Lazi abafana uwa bekusaphila ubaba umqapheleni bebengeke beze beyenze lento ma. Yazi kwenzakaleni ma? Uthishela lapho ungishiye eklasini wathi ngibhale abantu ababangumsindo. Manje lo mfana wakwaMandlovu sefuna ungishayela ukuthi ngimbhalile lapha phela eklasini. Kodwa mapholoba nkosi yami avungihlupha. Okokuqala nje uhambe la endlini awuchithanga amanzi, isigigi sagogo siyanuka, yonke into iphansi phezulu, yonke into ibheke mina. Uzongitshela ngabafana laba bayakushaya, bakushayele ukuthi ubani ubani kwenzekaleni. Lalela ke mfana ngithi ngikutshele la ne. Uzokhetha ukuthi uzoshawa yimina la ekhaya noma uzophindela uhambe uyoshaya kulaba bafana. Khetha manje ngibhizi kabi mina. Kodwa ma uyazi ukuthi la ekhaya yimi ikroza, la ekhaya yimi engidla inyama. Manje uma ungithumela ngihambe ngiyoshawa yilaba bafana balapha ebridgini, bazongikhipha amazinyo mama. Bazobe bengisizile phela ngenyama sasizoyidla sodwa. Bazobe bengisizile labo bafana. Hamba. Ngingaqala kusela. In my territory, each and everybody call me Shagatu. In my body, I have the power to kill. Check the flow, flow, angathi ngishaya i-6 mangikwatile temperature high, 90 degrees, usazofiwa la. Stop wasting my time. I tell your boss that I'm coming for Ye wena mnyamana. Oqala umnyama ufana njengentshede yebhodo, ungalingi ungikhombe ngomuntu okopa ngawe enduku. Mfowethu, ngize ngendaba ezibuhlungu lana. Ngiyaxolisa ukuthi yimi engutshela lezi ndaba lezi ezibuhlungu kangaka. Khuluma Mpembe, khuluma Uma wami Mpembe. ungitshelile laphayana ukuthi ngizokutshela ukuthi u-anti ohlala eGoli akasekho emhlabeni. Akasekho. Kuthiwa nje uvele nje waginqika phansi, wadindiliza phansi, washawa itafula la mfowethu, ozobha wela phezu kwakhe mfowethu. Ngikhuluma nje njengamanje anti wakho hlulekile ngisho nemishini esemtholampilo. Uyadlala Akasekho Mpembe. emhlabeni. Uyadlala Mpembe. Ngiyaxolisa. Uyadlala Mpembe. Ngoba u-anti bengikhuluma naye izolo Uyadlala manje. Mpembe. Kuthiwa mfowethu ngizonika nansi imali esifo, ucollection esukhiphayo kwaNgcobo. Ngiyaxolisa mfowethu. Ingane kabalika lesikhona laphayana. Wema, wena ungixoshile la ekhaya, wathi khona ozoshaya. Yabona, njengoba ubona le mfana okhala lapha emabridgini, sengimshayileke. Hawu kodwa Jesu, uNkulunkulu wami asangilethela iy'nkinga ngizihluphekela kangaka. Ubaba umqapheleni wangithena kahle, ngangilwa ney'nsizwa mina, nginqa inkomo ngenqindi, ngiginqa ngenqindi inkomo ngishaya. Kodwa Mapholoba. Wema. Uzoboshwa phela manje, ngizokwenza njani? Wema, uzofika-ke amaveni amaphoyisa akhalo wi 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 wi, ubatshela ukuthi ngiselumini, ngishaye ngishaye ingane abantu, buka uyakhala lapha emabridgini, khihla izinyembezi.